Sanibonani, ngiyabingelela umnguni umthando wabantu de wasiphandle indoda wasikhona. Ngiyabingelela kakhulu bakwethu. Namhlanje ngithi asikhulume ngendaba nje yethu thina amaZayoni, indaba yethu thina bantu abakhonza eZiyoni. Ngifisa nje ukusho ukuthi ngalesikhathi kuqaleka ibandla laseZayoni, uNkulunkulu wathumela indoda okwakuthiwa uJohn Alexander Dawa eyayisuka phesheya izohlangana nobaba ubaba uNkonyana la kwelakithi, okungukuthi ngaleso sikhathi leso masizwa abadala besho bathi 1906 indoda kaNkonyana ihlangana nalensizwa yomlungu bethandazisana bekhulekisana kwehla umoya oyingcwele. Le ndoda kaNkonyana ke iyayiphethe isikhali, lesi sikhali isona eyayithi mayisibambile kwenzeke imangaliso, kwenzeke izimangaliso, kuphila abantu, kusinda abantu. Isikhali thina ngokwesintu sabantu vele abaphathayo izihlangu. Uma kuthiwa umgidi noma umshado noma udwendwe, icece, isikhali nje noma izihlangu nje into yethu thina abantu bakaZulu. Okungukuthi-ke kuhambe kwahamba ngalesikhathi lesi abantu sebephenduka, baphenduka bashiya induku, bashiya ukuba abantu bamasiko bazongena ngapha enkonzweni, base bengena nazo lezi ikhali noma lezi imbogo bayiphatha. Kodwa mase sezingale akusesizona manje ini imbogo, sekuyizinduku zibizwa ngey'khali, ukuthi masihamba siziphathe, masihamba ebusuku noma yinini sihambe siphathe lezi ikhali. Kuzoba yisonto elikhulu likaMprofethi inkosi ubaba iZakashembe, nabo futhi bathi mabephenduka wathi abaphenduke nazo izinto lezi zesintu, bangena nemvunulo, nabo futhi bangena nazo lezi imbogo. Lezi zinto ey'chaza ukuthi-ke inkolo isifice sivele singabantu besintu. Asizalwanga singesibona abantu besintu. Inkolo nenkonzo isifice singabantu besintu. Ukuphatha lezi ikhali kwangesizona ezokulwa, njengoba uzwa abantu mabehlabelela bedlala bethi isonto leZayoni wayibonaphi indoda isonta iphethe umshizi, isonto lamagwala. Cha, kwangesilona, zazingesona izinduku lezi ezokulwa, kwakuyinduku zokuthi uma siya enkonzweni sizibambe. Uma sizibamba, mawufunda ivesi ifesi, ufunda u-6 number 10, uhlomane zonke iy'khali zikamoya ukuze libe namandla okumelana namaqhinga kaSathane. So masiphethe izikhali sasiziphathele lokho ukuthi imimoya emibi sikwazi ukulwa nayo. Ngamanye amazwi umfanekiso womkhuleko lo esuke siwuphethe ngesandla. Uma sekufika isikhathi sokuthi kuthathwe izikhali kushawane ngazo endlini yesonto, noma kufika isikhathi sokuthi kube khona umuntu okhulekiswe ngathi uyashawa, wayengalimali umuntu, wayeshawa ngoba kukhona into esuke ibonakala kuye, ikhishwa kuye. Futhi wayengashawa ukuthi ushawele ukuthi uyalinyazwa, kodwa kwakusuke kuliwe naleyo nto leyo. Uma esephuma futhi lapha kade ekhulekelwa, wayengezwa buhlungu, wayengezwa lutho nje ukuthi uke wabekwa izandla, ngoba leya nto yayenziwa ngomoya. Umoya wawuthi lo muntu akenziwe njani. Omunye kwakuthathwa amaphepha kulayitha umlilo, kuthiwa kalokhuzana akashiswe ngomlilo. Ikhona into esuke ixoshwa kuye. Kahle kahle uma kuthiwa singabantu bakamoya, kuchaza ukuthi sibona izinto ey'fihlakele ezenziwa ngomoya, siyakwazi ukuthi sizibone le nto le yonakele, le nto le ngomoya, bese kuthiwa hhayi-ke akashiswe, hhayi akathelwe ngamanzi. Emva kwalokho kube khona futhi isisombululo esizokwenzeka kulo muntu lo asizakala. Uma kuthiwa-ke kuthintwa induku, hhayi ngoba kusuke kuqonda ukulinyazwa umuntu ngayo, kodwa isuke kunesimo esuke sikhulekiswa kulowo muntu lowo othile, noma kulowo muzi lowo, kuthintwa induku
kubaleke leyo nto leyo ukuthi umuntu akhulekiswe ngenduku azashawe kuze kuphumiso azashawe alimale ophe kuthiwa liyophalala igazi. Cha bakwethu, abantu sebathatha ukukholwa ngokuphapha, abantu sebathatha ukukholwa ngey'nhloso ey'thize, abantu sebathatha ukukholwa ukudakwa utshwala, abantu bephuza utshwala befuna ukuya esontweni benza izinto ezazigunyazwa umoya ukuthi azenziwe ngoba kuzoba nomphumela othile. Uma uthiwa umoya njengamanje akuzilwe kungadliwa ukudla isikhathi esingaka, ngampela kuba njalo. Ma usushilo umoya ushilo, muthi umoya lo muntu akakhulekiswe akathelwe ngamanzi, emva kwalokho kuzokwenzakalani? Manje mangithi bathatha ngokudakwa utshwala, bathatha ngokuphapha, yingoba kumane kudunyelwe nje umuntu ashawe ngesikhali kungekho sizathu esidala lokho. Omunye akhulekiswe ashawe kungekho sizathu, omunye ashawele emagqotshini ukuthi khona into ayenzile wrong kuthiwa akakhulekiswe athole iy'tembu, uyalinyazwa ngoba kuney'nhloso zokuthi vele bafuna ukumlimaza, umoya awushongo. Bese ngizothi-ke abantu abadidekile ababone ngathi izayoni zonke zenza leya nto, cha ngicela ukusho ukuthi akusizona zonke nje izayoni. Izayoni ziklini kabi futhi izayoni ziyafunda iBhayibheli. Izayoni azinaso isikhathi sokudlala. Labantu abagangayo abashaya induku kuze kulimala abantu ababonayo ukuthi banokudlala, abantu ababonayo ukuthi banobungani, badlala kabi ngegama lani lobuyoni. Athi umuntu sizayoni ishaya induku, inini cha ayishayi induku ezayoni kulimala abantu. Noma ithinta induku ithintwa ngoba kufanele kube khona ikhambi elifuneke lenziwe, ithintwe kahle ngesihle nangesihle emva kwalokho kungalimali muntu. Uma sekulimala abantu ngeke ngingangeni ngiphawule ngoba ngumholi webandla lezayoni kwamina. Ngiyafuna ukusho nje ukuthi cha, lokhu kwenziwayo ilezi iy'ngane ey'phaphayo, ilezi iy'ngane ey'thatha ukukholwa zikuxube notshwala. Ukukholwa namambawa akuhambiselani. Umuntu uma engena ekukholweni wenza njani? Uyahlukanisa izinto ukuthi njengamanje sekungena ekukholweni lokhu nalokhu nalokhu angisakwenzi. So mase kuzoshaywa induku kulinyazwa abantu bese kuthiwa hhayi izayoni, cha akusizona nje ngiyayimela, akusizona izayoni, abantu abathile abagangayo abafuna ukutshelwa nje ukuthi ubani nobani noma obani nobani abayeke induku, abakhonza uNkulunkulu. Uma bethinta induku abathinta induku ngoba kusho umoya, bengayithinti ngoba kuyisitayela, bengayithinti ngoba kubonakala abanye beyithinta. Kade induku yaqala ukuphathwa ey'yoni, kade yaqala ukuphathwa induku, kodwa lokhu osekwenzeka manje kusha akwaziwa. So ngiyathanda ukusho ukuthi abantu abazayoni nabantu abathanda izayoni nabantu asebebone sengathi izayoni zithandaza kabi, cha yilaba abathile nje abenze lokho, hhayi sonke. Ngiyacela nje ukuthi sazane ukuthi singamazayoni sisa-right, sisakhonza ngendlela e-right, ney'khali sisay'phatha, ezokushaya abantu, ezokulwa nosathane namademoni akhe, hhayi ukuthi kulimale umuntu, hhayi ukuthi kuze kufa abantu kuthiwa bekuthandaziwe, akwenziwa njalo. Ngizosho lokho nje ngalo mzuzu owodwa. Inkosi masinibusise, ningakhohlwa ukuthi ngomhla ka-4 nangomhla ka-5 ku-Agasti ngizobe ngikhona eGoli eSoweto, Mampuru Street, Orlando West Extension, lapho ngizobe ngisebenzela khona. Ningakhohlwa futhi ukufona abadingayo ukuthi belandele izinto, ningakhohlwa ukusubscribe kule channel yami. Inkosi masinibusise, amen.